Mother of All Maskandi Festival izobe ngayi-5 April 2025 eMoses Mabhida People's Park. Lapha babhalile bathi hlehla mkhaya wami, amathikithi aseyatholakala eShoprite naseComputicket. Yabona-ke, angazi ubani ocabanga le nto. Ucabanga into enhle, hhayi kabi. Ama-support nama-donations wenze kahle nje ukuze bamenza i-guest line-up. Okusho ukuthi-ke vele useqashiwe, asikudingi ukuthi avotele uzangena kwi-competition or emcimbini. Abantu kumele beku-understand lokho. Okhuzane kusenemicimbi manje ongasamele bayingenelele yonke. Ngiyazi abantu ukuthi ukucabanga lokho or ukukuvuma kuzoba nzinyana. There's no need ngampela ukuthi angenelele yonke imincintiswano. Isidingo asisekho at all. Sekumele abeke phambili iy'ndawo angenela kuzo. Ey'ndaweni lezi kusamele kuvelele abanye abaculi abasafika abangayitholi i-chance ukuthi bazeke. This is the opportunity kubona ukuthi bengene. As much as I understand ukuthi uKhuzani naye mhlawumbe umcimbi onjengalo ufike esehambile endimeni kaMaskandi. So mhlawumbe naye uyafisa ukuthi into enjalo angayithola, kodwa seku-right, sekulungile. It's okay, akuthola abanye. Vele-ke ama-competitions ayahluka, angeke ahlale efana. So yena use-artist enkulu, artist emkantshubomvu, onesikhathi eside kuMaskandi. uMaskandi unje enye yemizamo yakhe ayenzile ukukhanda, ukufukula, ukuphakamisa igama lamaskandi. Iy'nyembezi, umjuluko, ukusebenza kanzima, yonke loo nto leyo ehlenyuka ezama ukuthi akhande igama lakhe, akhande i-brand yakhe, abalandeli abathole ngendlela, abathande umsebenzi wakhe. Yileyo nto leyo kuzomela ay-understand, ayazi nabalandeli bayazi, bayemukele. Ngoba le nto kancane le-competition, hhayi siyangena donation, that thing's not gonna cut it. Yabona, ayizukusebenza at all. Bekune competition yomhlobo Song of the Year. And abantu badlule nje kancane ngophisi wembobo yenalithi. Only just kwamavoti. And abantu abavotanga nakahle. Because into eyenzakalayo kuzohlangana kuma-group kukhulunywa ukuthi akuvota. Ukuphusha abantu abafanayo ukuthi abavota abalethe ubufakazi. So what is the use ukuthi ngena wonke ama-competition because abantu bayazazi ukuthi abanamali. Imisebenzi abayisebenzayo ayikho kahle. Eminye imisebenzi idinga ukuthi uzulinde inyanga ukuthi uhole before wenze something. And lo onamandla angeke akwazi ukuthi avotele wonke umuntu just because unamandla. So kubalekile ukuprioritize ukuthi yini into umuntu azoyingenela. Akhona ama-awards athize ukuthi maybe Khuzani nominate kuwo, kumele uvote. Those awards are good, are right. Kodwa kokunye kumele kudedele abanye abafana ukuthi bengene. Baningi abafana abadeservayo ukuthi beke bebonakala bomukela something. Okhuzani sebesebenze kakhulu sebenzile. Asekudile lokho nimfaka ngekhaya lokho nimveza. Seku-right. Mina ngithi abahleli balomcimbi for doing this, I say well done. You did a wonderful job. I-stress nje sokumaketha abantu, ukuphusha abantu ukuthi hayi akuvotwe. Uyabona nje ukuthi nje bekuzoba nje admin work enzima kakhulu. Yes, ukuwina bekuba mnandi kubalandeli ukuthi hawu siyabonga qha usebenzile, but akalidingi lelo quantum lelo. Kwangampela akalidingi. Khona abalidingayo abaculi abangenalutho okwangampela. They've got nothing. Mama ngathola leli quantum lingabasebenza kakhulu. Nabazothola number 2, 3 into enjengaleyo. Leyo mali le izobasiza kakhulu. Ilokho abantu kumele bekwazi be-understand ukuthi umculo into kanjani. U-difficult umculo, especially kwaMaskandi. Manje abantu kumele bekwazi ukuthi izinto ezinjengalezo Khuzani sebe-right, baphumelele kakhulu, kude kakhulu Khuzani ngempela, kude kakhulu umculo. Wena overseas attendile ama-concert amakhulu kuzobe eyeke Rick Ross ezobe ngo-May this year. Ungomunye wamaciko azobe eperform eshelana inkundla. So izinto ezinjengalezi ku-right. If ebengeniwe efakiwe
bekuyoba right-ke ukuthi usefakiwe i-challenge isikhona because kukanje nikezake amanye ithuba. Kunabafana abaney'ngoma lapha, ingoma yangampela. Niyabazi abafana abancane bayashisa bathi bhe, umculo wabo uyagijima uhambisa kwamakhekhe ashisayo. So into leyo kumele beyi-understand. Akukho uKhuzani angak-achieve-anga. Abantu kumele beku-understand lokho. Akukho uKhuzani angakuzuzanga. Yonke indawo asefaka khona, there's no need. Abantu kumele bekumukele lokho. Ukuthi bayachoma ngale is fine, is okay. U-SK ubengawini indondo okokuqala wabade ewina kuma-Summer 30 nge-Record of the Year. Ubewina award yesithathu. Wawina ama-award ayi-2. Lapho i-award ngathi best feature ehamba noJaiva ne-best dressed male artist kuma-George. Wawina 2. So ubewina indondo or i-award yesithathu. Lo muntu uhlala years and years and years and years engazi ngento zama-competition and be-survivor futhi emkhulu eyi-artist ehlonishwayo. Nento za-online ubezibuka nje, you understand, until kwafika kuyena nethimba asebenzisana ukuthi no, le nto ya-online awusiyithathe serious, sibone ukuthi kahle isishaya kuphi, bayilungise yalungiseka. Now uyagijima lapha online and usebenza ngempela. Plus ney'ngoma zakhe ziyamvumela-ke on other hand ukuthi igijime because abantu bayayithanda. You can't run away from that. So mina ngithi ngiyabonga nje ukuthi hayi bakuqashile Khuzani uzoperforma, abantu abakulindele uyokwenza into emnandi, into ebukwayo, uyobudlala isiteji uyishaya ingoma. So bekuyilokho-ke, kodwa-ke nakho okunye ngifuna uku-add la kule Mother of All Maskandi Festival. Umuntu ofisayo ukuthi aqoke umculo thizeni emncintisweni we-Quantum usenda kwi-email. I-email yakhona ithi UK yini manje le UKM Africa 24@gmail.com. Ukuqokwa kuyavala nge-22 February 2025. Isho njalo i-email ithi UKM Africa 24@gmail.com. So bese beyasho-ke lapho ukuthi nomination of artist ziyashisa kwama-nominations. Khumbule uqoka umculi noma iqembu ofisa lingenele kumncintiswano we-Quantum. Thumela igama lalo omqokayo nge-email ku-ukmafrica24@gmail.com. Ukuqokwa kuyavalwa nge-21 February. Uyabona ukuthi la body 21 February lapha phezulu body 22 February, but it's okay. Bantu should kumele bebheke kwi-21 February ukuthi kuyavalwa. Yilokho abantu abangakwenza ukuthi benikezeke abantu ithuba ukuthi bangavotela abani. Uma sebengenile abantu, I'm sure kune-top 30. If uba nayo i-top 30-ke ilapho ukuthi beyovota khona. Lo mculo oyowina uyobe seyihambela nesisumbulo se-Quantum. Leyo deliver elisha sha. Siyabonga.